Isigcawu samashumi amabili sencwadi esiyibhalelwe uLungisani Mavundla esihloko sithi unyaka wesethembiso season 3. Seliya ngomtsha wendoda akuhe lokusengazi ukuthi luhleliwe amankankane lapha phezulu esibhakabhakeni njengoba eseyolala nje ayewukela amathunzi kanti neinkomo seyidlele ingangeni zemizi endleleni esuka ehlathini elibude buduze nasemabheleni. Uthabile othwele inyanda ezinkuni enyinyithekayo kubonakala nje ukuthi ubekelele ngamawala. Oh phela kodwa yini ulako lungaka? Umaqhawe othushuke khona lapha eceleni kwendlela. Phungula hayi inkulu phela lenyanda. Eshemethula eyibuka samuntu obabaza ibhada. Noma ke hayi yithi ngikuthwalele yona mina ngokwami. Akhumula isilamba asiqokile umaqhawe asiphonse ehlombe kuye agobe aphonse inyanda kuye ehlombe. Woza sambe kungcono kufe mina kunokuba sigqilaze imbali lezi eseziyithemba lethu lokugcina. Uyaphila kodwa kodwa ukhuluma nje sebehambisana noThabile bese landela ngemuva kwazisa indlela incane. Siyaphila ninjani? Hayi amahla ngenyuka nje sombisa ajwayelekile. Kodwa ke singedela impilo ngenxa yawo. Vele phela kwakungazange kushiye ukuthi impilo ilula. Uhlelo lwabaluhle nje lukaMveli Nqange yilo lokuthi athi impilo yabanjiswana. Mhlawumbe yikho seqe imigoma namathafa nje sidela amakhaya obabamkhulu. Inhloso yiyo yokuyifunela abazobambisana nathi empilweni. Useyajuluka manje umaqhawe kwazise iyesinda lenyanda kanti nalenkulumeza nayo izwakala imesinda ngesingahayo. Cha noma kunjalo ke kodwa ke wena ngikwazi njengomuntu ophikelelayo umuntu eyifuna angikuboni nje wehluleka kuloko usuku kusophili. Okubuye kungichazeke ngawe ilokho ukuthi ukwazi ukemukela wakho uxolo nesimo uma singakuvumeli ukuba kwenzeke ngendlela ofisa ngayo. Ngiyajabula ukuthi ungibona kanjalo. Abeka umnyaba wezinkuni phansi umaqhawe abambelele eqolo. Ngiyathemba uzokungikhwifa ngamathe ungijikijele ngamatshe kulokho engizokusho kuwempepha. Hayibo kanti uzeki nini njengoba mina ngicabanga ukuthi kuhlangene indlela nje. Uthabile ekhomba ukudideka okuhlangene novalwano oluncane. Hayi phinde sombisi akukho ndlela yami engazophambanela lapha emabheleni kungesizathu nokuthunywa uhlelo lwempilo. Hayibo uhlelo lwempilo lukuthume kimi pho yini lukuthume sekushona ilanga kade kwasamaqhawe imini yonke bewulibele phi? Impilo izingifundisile ukuthi indlela empumelelweni idlula kwezinye ikhinzi kwesinye isikhathi esike sicabanga ukuthi sekuyimpumelelo kuze kuthi la seliyoyilahla kunina kuyimasibona ukuthi kahle impumelelo ibisi amagxatha ambalwa nje ngaphambi kokuba sifikelele kuyo. Hayi biyela hayi yeka ke nje musa nje ukuzongenza inkomo ehleza yona edlala okungabafanyana beyifaka noma kuphi labo nabethanda khona. Ngiqinisile uma ngithi kuwena kuhlwile ufika ilanga selishonile buyela nje ngaphesheya ushintshe ikhisi wakhele phezu kwaso impumelelo yalokho obukufisa ngekusasa lakho. Kodwa uqinisile uma uthi kuhlwile futhi ke nami ngiyabona ubumnyama buza ngezintaba ezisikakile. Kodwa ke sengikubona njengenkwenkwezi ekuqaleni kwalobu busuku nanjengenyanga eyinzulini zabo kanjalo nekhwezi ekuthatheni ngokusa ungikhanyisela kuze kube sekusaseni lelo okhuluma ngalo. Akunzima ukwenza lokho njengoba uvela uyikho ngaphandle kwemizamo etheni evela kuwena. Maqhawe uyizinsizwa siphelele angingabazi lokho kodwa ikhona into ethi mangithi awusazazi ke manje ukuthi ufuna zolo lokho bekuzolile phatha kwaba uNomandla kusenjalo kwaba uqhamukile ubani owazi ukuthi njengoba sekuyimina nje ubani olandelayo. Agoba uThabile zama ukuthatha inyanda leyezinkuni amnqanda umaqhawe ayithathe yena ayetshathe sebesondelela ngakwaNtuli manje. Ngiyazi ukuthi ukhuluma ngani Mpemba futhi ke ngiyasazi isithombe sengisakhile ngami la ngaphandle. Kwamina sengiyibona njengesiyaphu nje esisifufuthekiswa uthando. Kodwa iqiniso lithi lolu thando selungiyaphuziselwa zelwazongiphonsa kuwe njengowokugcina engingakha naye umuzwa semgazini. Thabile kule minyaka emibili edlule
Maningi kakhulu amaqiniso esengiwafundile ngothando. Amanyawo anzima ukuba ngiwemukele. Amanye ehla njengeqathi elikhulu eligwinye umuntu engakalihlafunisisi. Kodwa ngikhulile kuwo manje. Sengikulungela ukwakha umuzi phezu kwesisekelo solwazi lokuthi owesifazane opheleleyo akusiye nje kuphela lowo wamaphupho akho, kodwa owesifazane oqonda indlela osuyihambile wena njengowesilisa wakhe kuze kube ukuthi ufinyelela kuyena. Lo wesifazane okulungela ukuqhubeka nawe nohambo ngoba usuke kade ehamba nawe le ndlela kuwukuthi nje kuphela yena kanakile. Benginawo uhambeni lami Thabile. Sengikhumbula nangelanga ngigqizela amamemulo kaZolile. Ukube ngangazi ngangiyoyichoma kuwe yonke le mali. Ngangiyokhehla wena Sobisi. Futhi ke manje ngabe sikhuluma indaba umshado unamabala unjalo nje. Uyashesha ungena engqumweni enkulu. Hayi. Ayikho into enkulu edlula ukuqonda uthando Thabile. Ukuqonda okwazi okuza ngokuthula. Ukuqonda futhi okuza ngokukhula. Ukukhula okuza ngokuhamba ubona lapha ngaphandle. Thabile, ngikhulile uma ngiyingaka. Akusekho ukubhubhutheka manje. Vuma, ungesule zonke izithukuthuku zendlela yami ngoba wena oyiqonda kangcono.